Sanibonani ngani zakwethu. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Sebuyile-ke uMr Mwandla we-How to Answer Questions. Uyabona. Namhlanje ngiphethe okuhlukile bakwethu, ngiphethe i-physical science la yaka-matric under i-mechanics. Kwi-topic esiyibiza nge-vertical projectile motion. So ngizoveza nje la amahlazo. Ngizoveza amahlazo ukuthi kahle kahle u-NCS usuphaseka nje kalula bakwethu, usuphaseka nje kalula. Mawukuthi impela uyafeyila shuthi khona oku-wrong noma awushintshi indlela owenza ngayo noma uthisha akenzi kahle. Ake sibheke-ke le. La kwi-projectile motion kunama-definition awu-2 bakwethu abalulekile. Kunama-definition nje awu-2 abalulekile. Lobo oku-projectile nobani? No-projectile motion. Khumbula-ke lana phela ukuthi i-projectile motion iyafana ne-free fall. Abaningi-ke banokuyididangisa la ngoba babona u-fall, yabona, bese beyishintsha i-definition kuba ngathi i-definition ehlukile nekabani? Neka-projectile motion kanti into eyodwa bakwethu. Awu-2 ama-definition esithi abalulekile. Ake siwabuke lama-definition. Into engiyithanda ngala-definition ukuthi awakhohlweki ngoba ane-relationship, ayafana, ahluke nje kancane. Ake siwabheke, awubuke nje le okuthiwa i-projectile. Bakwethu, i-projectile is an object, yabona? This one is an object moving under influence of force of gravity only. Ungakhohlwa lwa only, uyabona ukuthi uvela wodwa lapho usuvela usumnyama, ungakhohlwa. Okay, a motion of an object moving under influence of force of gravity only. Shuthi lena yini i-projectile? I-object. Okay, ake sibuye ku-projectile motion. Ngifuna ukubona lo buhlobo engikhuluma ngako ukuze ungaphinde uyigeje le definition ngoba it's either kuphuma le noma kuphuma le. Shuthi wena no 2 marks nje uyihlalele. Okay, ake sibhekeni la. Projectile motion or i-free fall. Ake sibheke yona ukuthi lena-ke it's a motion of an object that is moving under influence of force of gravity only. Yabona? Mangase ngiqaxe nje la ngikhombise lento engikhuluma ngayo. Uyabona ukuthi lana kahle kahle i-definition iyafana. This one is just a motion, yabona? Kanti this one is what? This one is an object, yabona? So this one is a motion of that object, yabona? This one is a motion of that object. So it's a motion of an object moving. Yabo kusukela la moving isuke isifana. Moving under influence of force of gravity only. Moving under influence of force of gravity only. So kwi-projectile motion bajwayele ukuyincoma kakhulu-ke ey'koleni bethe hayi i-projectile inzima beyincome. Nawe usazobezwa beyincoma kodwa after ubuka lama video ka-Mr Mwandla ngiyacabanga ukuthi nawe awuzobona ukuthi hayi ayikho lento ababeyincomela yona. Okay, masiwazi-ke lama-definition awu-2 udinga ukwenzani? Udinga-ke manje ukuthi ukwazi ukusolva ama-question. Okay, lama-definition la udinga ukwazi like abe sekhanda uzokwazi uwakhiphela ephepheni. Bese udinga ini? Udinga i-understanding. Ukukhombisa ukuthi i-understanding isiza ngani. Ake sibheke ukuthi lama-definition awu-2 okade wabona njengamanje ukuthi why Mr Mwandla ethi noma usuwazi vele okay usunawo 2 marks njengamanje usuyibukile vele le video le ka-Mr Mwandla. Usunawo 2 marks wala ama-definition laba. Kodwa Mr Mwandla uthi balekile ukuthi ngane yami ukuthi understand lawa ama-definition awu-2 ngoba kunomkhuba omubi u-examiner ajwayele ukwenza kulezi nsuku. Uvele uyazi ukuthi uyayazi i-definition, yabo, uvele uqale kubuze yona ngaphezulu bese ngezansi ezoku-check i-understanding ukuthi ngabe uyakwazi noma vele check i-understanding lapha kwi-multiple choice question. So njengamanje nje ngilethe a typical exam question eyakuyaphuma la khona wayebacheck khona kwi-multiple choice question. Ake sibheke-ke la ukuthi wayithini. Okay, la u-examiner uthi a ball was thrown from A to D. Yabona? A ball was thrown from A to D. Siyazi sonke ukuthi ibhola mali yaphezulu lizoluza ini? I-velocity. Ingakho phela mali yaphezulu lingahambi unomphela. Mawuphosa nje nawe lapha ekhaya uzolibona ukuthi alihambi nomphela lize lifike ezulwini. Kodwa into eyenzakalayo liyabuya lizoshaya phansi or noma unqake kuya ngawe. Okay, angikho-ke lapho. Vele this one is how to answer question. I'll go straight to it. Okay, a ball was thrown from A to D. Yabona? Bese thini-ke u-examiner bese kubamba ngento eyodwa ethi wonke ama-question uzowaphendula kusuka manje. Ignore the effect of air friction noma ignore air friction. Yabona? Uthini-ke lapho u-examiner? Uthini? Usho ukuthi-ke phela if usu-ignore i-air friction usho ukuthi i-acceleration yaleyo object at any point acceleration yayo bani? u-9.8 meters per second squared vertically downward. Ungakhohlwa ama-direction abalulekile kakhulu. So okusho ukuthi ngamanye amazwi leli bhola li-accelerate ngendlela efanayo lizofika kuphi? Ku-point D. Mayethi ignore the effects of air friction. Ngiyacabanga ukuthi usuyakwazi lokho namhlanje.
mase nje ignore the effect of air friction or usho ukuthi i-acceleration yayo sekuyile due to i-gravity okubani oku-9.8. So ake sibheke use-check-ke laphana kwi-multiple choice question iyakubuza ukuthi ikuphi la khona leli bhola likwi-free fall khona, yabo ngiyakubuza nawe ekhaya ikuphi la khona leli bhola likwi-free fall khona. Is it from A to B, or B to C, or C to D, or all the way from A to D? So it is all of the above. Iyiphi answer obungayikhetha? Abafundi bami abaningi bebezokhetha phakathi kwalama answer awu-2. Ngazi kahle, nginazi kahle ngani zami lapha emakhaya. Benizokhetha phakathi kwalama answer awu-2. Ikuphi la khona leli bhola likwi-free fall khona? Khumbula ukuthi ngitheni, ngithe kuwena u-examiner usuke ezama uku-check-a i-understanding yalawa ama-definition lawa, u-free fall nobani no-projectile. Njengamanje u-check i-understanding ngabani ka-free fall, wena uzothini? Uzothi unumber 2 la o-correct noma unumber 3, yabo lona, which is wrong bakwethu, which is wrong. Not actually wrong, but it's wrong, yabo. Why abafundi abaningi bengakhetha la? Ingoba bezwa leli gama lithi fall, yabona, sebekhohliwe this is a free fall, we ignore the effect of air friction. Waqala nje wathi into ihamba nge-free fall, so ignorile wena i-air friction, usho ukuthi acceleration due to gravity 9.8, yabo lona. So okhuluma ngamanye amazwi i-answer ezoba correct lapha ukuthi ekhethe unumber 4, all of the above. Ibhola liku-free fall from A to B ngoba si-ignorile i-air friction, from B to C, from C to D, free fall yonke leyo bakwethu. Ngiyacabanga ukuthi-ke iyabonakala. Ngelinye ilanga sengabuza ukuthi ikuphi la khona ibhola elikwi-projectile khona. Khumbula uzobe etheni lapha, ignore the air friction. Usuyasho wena ukuthi ibhola lizobe likwi-free fall yonke le ndawo ngoba sesithe ignore laphayana i-effect yomoya, yabona. Masuqedile-ke ukuyi-understanda le nto le, masuqedile ukuyi-understanda ngoba sikhombisile i-question la anga-check-a khona i-understanding. Okwakho nje ukuthi ukhumbule ukuthi make wathi nje we ignore the effect of air friction, and then lapho usesho ukuthi lelo bhola once lasemoyeni selikwi-free fall, yabona. Once nje lasemoyeni selikwi-free fall, ngisho kuthiwa udrophile, ngisho kuthiwa uphosile phezulu, that one is a free fall once we ignore the effect of friction. Ungayikhohlwa futhi wathi ngiyifake lena ngaphambi kokuba ngingene la kula ma-formula, siwasebenzisa kanjani-ke wona, ngoba abantu abaningi baze beyifeyile ngempela le chapter ebizwa nge-projectile ngenxa yokuthi they don't know how to use these equations. They are given kwi-formula sheet but bona abakwazi ukuyisebenzisa, yabona ndaba. So ngithi ake ngiyifake le khona lento yokuthi singothi siyasho ukuthi maliphose ibhola liya phezulu vele lizofike kube ngathi liyama lapho, kusho ukuthi uV-final laphana uyohlezi ubani, uyohlezi ewu-0, uV-final phezulu uyohlezi ubani, ewu-0. Kodwa manje into azoyenza u-exam uzovela kubuza, uzobe dane ethi we ignore the effect of air friction, bese ekubuza i-acceleration lapha at maximum height, yabona. Ekubuza i-acceleration ukuthi ubani, vele wena ekhanda lakho ukuthi vele masifika ku-maximum height u-0, yabona. Gijima wena uyobhala ukuthi acceleration ilingana no-0. Siyabona lawo maphutha mangabe simaka. Wena okwakho ukumaka nje le nto ethi this one is in free fall now because we are ignoring the effect of air friction. Okusho ukuthi ngamanye amazwi acceleration yayo once yasemoyeni acceleration yayo u-9.8, ngisho kuthiwa ikephi u-9.8. Okusho ukuthi ngamanye amazwi nakhona kwi-maximum height u-9.8. Ake sibuyelelana-ke kuma-formulas ethu esiwasebenzisayo. Ama-formulas ethu awu-4 ama-equations of motion. Khumbula-ke la ukuthi sisebenzisa u-y ngoba phela lana khumbula ukuthi sikhuluma ngani, ngo-vertical projectile. So ingakho sisebenzisa u-y lapha ka-grade 10 naka-grade 11 sikhuluma nge-motion, besikhuluma nge-motion on a horizontal scale, so besebenzisa u-x lapha. Akunankinga-ke lokho. Okay, ngifuna unothi izinto ezimbalwa-ke la. Ake sibheke le formula yokuqala. Ethini le formula yokuqala? Ithi V-final is equal to V-initial plus A delta T. Asinankinga-ke no-A u-acceleration ngoba sesiyazi ukuthi lana sikhuluma ngani, nge-projectile. I-acceleration iyohlezi ubani, u-9.8. Asinankinga nayo. U-acceleration is always given. That is why I don't like using this formula more often, because ayinalo acceleration already mina sengimazi, yabona. Khumbula phela ukuthi uma usolve equation udinga ukuthi ube nezinto ezithile ukuze uthole okuthile okubuziwe kuleyo question. So ingakho ngayithandi-ke le ngoba ayinayo A okuyena vele ngisuke sengimazi, ngisho kuthiwa i-question angiyazi nanokuthi izothini, yabona. So ake sibheke, so A sinaye, asinayo inkinga. Ake sibhekeni laphana sino V-final, sino V-initial, sino delta T. Shuthi izinto ey'khona esidinga ukuzazi zingaki, ziwu-2 ukuze uthole okukodwa.
ngisho kuthiwa ikuphi-ke la ngabuza isikhathi, ngabuza uvi-initial, ngabuza uvi-final. Kusho ukuthi wena udinga ukwazi izinto ey'ngaki eziwu-2 ukuze ukwazi ukusebenzisa any of these formulas. Yabona? Wena usobheka-ke kule part okubuzwe kuyona ngizokukhombisa mase senza i-problem ukuthi uma ngikhuluma ngokuthi i-problem ye-project uyayihlukanisa into part ukuze uzokwazi ukuthi uyisolve nje kalula. Yabona? So uzofika wenze njani-ke wena? Uzofika uyihlukanise i-problem yakho into part. So wenza njani? Ubheka kuleyo part leyo okubuzwe kuyona ukuthi ngabe unayiphi information. Udinga i-information engaki kombe Mr. Mwandla? Udinga i-information ewu-2 ukuze ukhethe one of these formulas. So ukusho ukuthi ngamanye amazwi ukuze ngisebenzise lo kufanele ngibe nezinto eziwu-2 okuyini? Uma kubuza uv-final kufanele ngibe no-v-initial nesikhathi. Uma kubuza isikhathi kufanele ngibe no-v-initial no-v-final ukuze ngisebenzise lo. Ake sibhekeni lo. Acceleration hlezi siyazi angithi. So ake sibhekeni lana ku-equation number 2 sidinga ini? Sidinga u-delta y. Sidinge uv-initial no-v-final. Okusho ukuthi okukodwa hlezi izinto zizoba u-3 ezingama-unknown kodwa eziwu-2 uzoyinikezwa kuleyo part leyo. Then kuzobuzwa lokho konke. So wena udinga ukwazi izinto eziwu-2 kuphela and then-ke you go on with the problem and then now ucishe ufane no-Mr. Mwandla lapha uthole u-100 lapha ku-physics ngoba i-physics bakwethu is one of the given subjects abafundi nje kufanele bephasa. Akekho umfundi okufanele ethole less than level 5 la ku-physics. So njengoba sesishilo nje bakwethu udinga izinto eziwu-2, udinga ukuhlukanisa i-problem yakho into parts and then bese uyabheka ukuthi i-question yakho ibuza kuphi, ibuza kuyiphi part lapha. Izosho i-question uzobona mase siyenza. This is a question uzoyishare-ke le question lena question yaka-matric lena eyaphuma laphana kwi-supplemental May June exams. So ngizoyishare-ke ayafana-ke bakwethu ama-question ngizoyishare la ku-screen uyibone nawe. Yabona? Kuthiwa lana the ball was thrown vertically downward njengoba sibona nje kudwetshiwe lapha. Bathi the ball was thrown vertically downward with a velocity. Awukwazi phela ukuyiphosa nge-velocity eku-0 kuthiwa uyiphosile kodwa manje i-velocity u-0 ukwazi. So with a velocity of 12 meters per second, futhi bayiphose phansi nge-velocity of 12 meters per second. And then this ball bounces off the ground. Yabona? So it bounces off the ground. Ukhona question-ke lapho, I think you-4.3.1 ngeke ngize ngiyenzeke, but this thing of bouncing, we know that it introduces now what we call a change of a kinetic energy. Kumele kuhlale ekhanda nje amafomula akho lapha e-momentum lapha kwi-momentum lawa e-energy ne-change in energy you must adopt them here. But lokho ngeke sikudinga kwamanje. Ngifuna ukukhombisa ukuthi la amafomula ekade sikhuluma ngawo uwasebenzisa kanjani ukuze ukwazi ukuthi yonke lento vele uyithole yonke uwasebenzisa kanjani. Ngishilo-ke mina ngathi i-problem yakho ihlukanisa into parts. Okay, so ake siqhubeke ne-problem yethu. Ithini problem? The ball was thrown vertically downward with a velocity of 12 meters per second. And then the ball bounces off the ground and reaches the maximum height above the ground, which is 7 meters. Yabo? Uyayibona vele lapho kwi-question. So akunankinga. So here we know that at maximum height, the velocity final will be always 0. Ake sihlukaniseke i-problem yethu into part. Khumbula ukuthi utheni Mr. Mwandla. Uthe kula amafomula udinga nje izinto engaki embili kuleyo part okukhulunywa ngayo kwi-question and then lokho kunye kuzobe sekuyitholakale la. Ake sibheke-ke la. Ngifuna nje sihlukanise i-problem yethu. Okay, i-problem yethu if imove from here to here. Okay, we have A to B. I'm just saying that this is A to B. So we have from top to bottom. Yini-ke esiyaziyo kule part? I-path phela le ethathwe ibhola. Yini esiyaziyo la? Sazi ukuthi i-v initial asuke ngayo bani u-12 meters per second. Yona into esiyaziyo. Lapha ezansi asazi ukuthi i-velocity efike ngalo ibhola phansi asiyazi ukuthi uyubani. The velocity at which the ball hits the ground. We don't know this velocity. But we know that the ball bounces off the ground and reaches the maximum height that is 7 meters above the ground. Kusho ukuthi ngamanye amazwi lana sinenye futhi i-part ethathwe yileli bhola. Phinde futhi athatha ibhola athatha i-part ebheke kanje. Okay, this one uzobhala i-direction ukuthi belibheke phansi. Ngalana na i-part futhi abuya eza kwi-maximum height lana-ke manje sibheke kuphi phezulu. Okay, esiyaziyo kwi-maximum height kule part sazi maximum height ukuthi i-velocity khona u-0. Bese ithini i-question? Le question lena yesibili lapha uzonotice ukuthi le question paper le iqala ngokuthi ikubuze free fall vele usuzokuthola konke lokhu uma uzothola konke wena usubukela ama-video. Question elandelayo ithi determine the velocity at which the ball bounces off the ground, which means that bafuna leya velocity
Yabona? Ngizoyibiza ngo-V initial. Yabona la? Ngizoyibiza nje ngo-V initial. Okay, yini enye siyaziyo kule path? Sazi i-height reached above the ground. Yobani? 7 meters. So yayibuza umbuzo nephepheni. Okay, kula mapath ahanjwe yibhola, iyiphi path okubuzwa ngayo? Ngoba phela i-question iyakutshela ukuthi iyiphi path okuyiyona okubuzwa ngayo. Iyiphi la? Okay. The velocity with which the ball bounces off the ground. Isingisi leso bakwethu. So okukhulunywa noma yamazi nayo ipath ekhulunywa ngayo ngoba ibhola liqale la bounce off the ground. Liqale la. So nayo ipath okukhulunywa ngayo. Yiphi le velocity efunekayo? Ile esuke ngayo lapha phansi. Kusho sesiyazi ukuthi kukhulunywa ngale yapath. Okay, ake sibheke ukuthi kwi-path yethu ngabe sinayo i-information ephelele. Two things that we want. Khumbula usebenzisa la mafomula. Two things that we want. Lokho kunye kuzobe sekuyiqashela khona. Oh, lana sinazo izinto ezimbili esisaziyo. Hayibo, siyayazi height yalana futhi siyayazi nani no-V final ukuthi u0. Okusho ukuthi ngamanye amazwi singaqala-ke sijabule ngoba kusho ukuthi ngamanye amazwi kuzoba lula ukuthola lo. Yabona? Ngelinye ilanga uma uthola ukuthi kule path okubuzwa kuyona, uthola ukuthi mhlambe awunayo i-information eyanele. Uthola ukuthi mhlambe awuyitsheliwe i-height lapha. So kusho ukuthi une-information eyodwa. Kusho ukuthi ngeke ukwazi ukuqala nje uvele uthi gqo, uvele uzosebenzisa leya path. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kungenzeka ukuthi enye i-information ofanele uyisebenzise ile engala kule path engapha ukuze uthole enye information engapha. Okay, so wenza ama-problem afana nalawo. Kodwa kwamanje bese kufundisa nje ukuthi wehlukanisa kanjani i-problem into parts. Okay, njengamanje lana sinikezwe izinto ezimbili okwi-displacement nani ne-velocity ukuthi u0 at the maximum height. Sikunikiwe lokho kodwa siyakwazi. Yabona? Kusho ukuthi ngamanye amazwi-ke wena sekulula-ke ngani. Sekulula-ke for wena ngithi. Sekulula ngibona ufundisiwe i-physics yakho. So uyazi ukuthi okay, la nginikezwe i-displacement, okay? U-delta y phela loyo. Nganikezwa no-velocity final. Iyiphi-ke iformula kula mafomula u4 efaka u-v final no-displacement kanye kanye. Bese izofaka ne-velocity u-initial le esuke ngayo. Yabo? Uzongitshela ukuthi okay, iformula okuyiyona correct ofanele umfundi ayisebenzise la ile ethi vf squared equal to vi squared plus 2a delta y. Why se uzokhetha le formula is because ifaka u-displacement no-v final no-v initial. Mina ngifuna u-v initial nginikeziwe i-displacement nginikezwe lo. Yabona? Ihamba nje kanjalo, wenza kanjalo bakwethu ayikho enye. Okay, so uyaqala. Khumbula ukuthi-ke la ku-projectile ngoba sikhuluma ngokuthi this one is a motion. So i-vertical motion. So i-motion futhi ino-up nobani no-down ngoba sikhuluma ngo-vertical motion. Okusho ukuthi ngamanye amazwi kuyakuphoqa-ke since unama-direction awu-2 kuyakuphoqa ukuthi manje ukuba uqale wenze yonke into. Umtshele u-examiner ukuthi you are choosing upward as positive uma ukuthi ujwayele kanjalo and downward will automatically be negative. Okusho ukuthi ngamanye amazwi onke ama-physical quantity uma ibhola liya phezulu. Ngizwa kahle? Onke ama-physical quantity uma ibhola liya phezulu azoba njani? Azoba positive ngoba usuthe wena u-positive unjani? U-upward loyo. Yabona? Onke ama-physical quantity ibhola mase libheke phansi aseyajika aseba njani-ke? Aseba negative ngoba sushilo vele ukuthi u-downward unjani? Negative. Alright-ke ngani zami. So okusho ukuthi ngamanye amazwi sesikhethile ukuthi thina sikhetha le path la khona ibhola selibounce off the ground ngoba vele u-examiner ubuze ngayo lapha. Sesiyazi-ke okay, sidinga izinto ezimbili sesiyakhetha lapha iformula sushilo washo ukuthi hayi iformula esikhona siyikhetha ile. Ile v initial squared plus 2a delta bani delta y. Yabona? Khumbula phela ukuthi unikeziwe u-delta y wanikwa u-v final awunikezwanga uhlezi umazi u-v final kwi-maximum height ukuthi ubani? U0. Lona kufunakala yena, the velocity at which the ball bounces off the ground. Okusho ukuthi ngamanye amazwi-ke sesiyafaka-ke. Faka ingane yami. Yazi-ke nawe ukuthi awusoze wafaka kungakaze kuvulwe. Udinga ukuthi uvule bese uyafaka. Okay, u-v final ubani-ke lapho? U0 all squared. Khumbula ukuthi usubstitute kuyiphi iformula? Usubstitute kuleya. And there's a mark for i-substitution lapha. Ake sibuke nje. Umfundi osubstitute kanje wakhohlwa lo squared laphana ngoba ethemba ukuthi vele u0 squared u0. Lo mfundi lo seluza u1 mark ngenxa yokuthi akasubstitutanga kuleya formula. Leya formula ino squared la. Sibheke-ke leyo ndaba. Ake sibhekeni la futhi u-v initial asimazi. Yabona? Plus 2. Acceleration due to gravity siyayazi ihlezi u9.8 basi abafundi bamahlezi bethuthwa ukuthi sikhetha bani? Sikhetha positive noma negative 9.8. Kuya ngawe ukuthi uthuze kanjani. Khumbula ukuthi sina sitheni sithi upward unjani? U-positive. Kodwa downward unjani? U-negative. Sathi if ibhola liya phansi noma kuthiwa liya phezulu-ke ngoba i-acceleration